ukubanika indlela yokuthi mebefuna ukuza kuyena nayo indlela. So mase uqala wena sowuzwa ngaphakathi ukuthi ukulungela ukuzwa izwi uyazithoba uzisondeze kuNkulunkulu. Ingakho ethi ke incwadi ke yaJakobe sahluko 4 sondela kuNkulunkulu uNkulunkulu uyakusondela kuwena. Ungamniki uSathane indawo. Khalelana noSathane umphike nawe uyakubalekela. You understand? Ngakho ke ekhambeni kwethu asishumayeli ivangeli thina lokuthi abantu beze kuthina ngoba naku sithi mhlambe sibathembisa imali nokunengcebo nempilo emnandi lemhlabeni. Sithembisa abantu impilo ngokwethemba esinikiwe nathi uJesu, ithemba lokuphila okuphakade esingaphelele lomhlaba lwesikona njengamanje sithenjiswe izulu laphakade. You understand? Futhi silungele ukujezisa ukungalaleli konke. Silungele ukujezisa ukungalaleli. Yabona lo moya ungalaleli hayi ukuthi ubheka kumakhelwane nakuwona uqobo lwakho. Khona abantu